Hawu madoda laphinde lashaya lo xesha esivamise ukuhlangana ngalo mina nawe. Namhlanje ke ngikubingelele ngokuhlukile wena wedwa nje. Ngisho wena olalele ukuthi angazi ukuthi ungilalele ukuphi namhlanje. Khona ungilalele usembhedeni endlini. Khona ungilalele emsebenzini use-office. Omunye ufaka ama-earphone nangiya lapha uyasebenza. Ngithi nje sanibonani. Omunye ungilalele useteksini. Hayibo nina njalo eniseteksini awubheke umakhelwane wakho. Ngisho mina lo ohleze eduze kwakhe. Futhi awazi waswenkabo. Asebenza kuliphi office. Mususwenke kahle kanje. Ukhuluma isingisi usuku lonke nje ubusonke kahle kanje. Oh Nkosi yami. Khona ngiza nazo ke namhlanje ingane yakwethu. Ngisho kwempela ongilalele nginesikhashana esincane nje ngiphe indlebe. Ngiyathembisa ngeke wehle kuleyo tekisi ngingaqedile. Incwadi ngokuka Mateyu 9 verse number 2. Matthew chapter 9 verse number 2. Beka baletha kuye umuntu ofe uhlangothi elele ohlakeni. uJesu ebona ukukholwa kwabo. Ngizwe kahle la. uJesu ebona ukukholwa kwabo. Hayi ukukholwa kwalo ofe uhlangothi, ukukholwa kwalaba abaphethe uhlangothi. Olulele umuntu ogulayo. Wathi kofe uhlangothi, yima isibindi ndodana, uthethelelwe izono zakho. Ayi laba ababephethe uhlaka beletha umuntu ogulayo kuJesu. Lithi iBhayibheli uJesu wabona ukukholwa kwalaba ababephethe uhlangothi. Akayikhuluma indaba yomuntu ofe uhlangothi, kodwa ukhuluma ngokukholwa kwalaba abaphethe uhlangothi. Khona ongizwayo la yini? Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngenzeka kube umuntu wakini ogulayo, ngenzeka kube isihlobo sakho esigulayo, kodwa yazi ukuthi ukukholwa kwakho ikona okumenza ukuthi asinde lowo muntu. Ngoba uma umthwele wena ngomthandazo, uma umthwele umyisa kuJesu, uJesu yena bona ukukholwa kwakho, bese kuthi lo ogulayo athethelelwe izono. Ukuthethelelwa kwezono ukuphila komuntu. Angizazi mina izono zakho, kodwa nangu uJesu uyayithethelela. Ngithanda ngoJesu akafani nalomndeni wakho okubalelayo ukuthi wena ngesonto edlule wenza ukuthi, ngenyanga edlule wena wenza ukuthi, ngonyaka odlule wena wenza ukuthi. Yakhumbula ukuthi ngaloya nyaka wena wenza ukuthi. Abazali bami bafa nje ngenxa yakho, kodwa uma ufika kuJesu akakubalela amaqala akho. In fact uJesu akanendaba nezono lakho, kodwa yothi into engiyaziyo ukuthi uma kwafika uJesu empilweni yomuntu,
zonke izono ziyathethelelwa awuquliswa amacala kuJesu akubuzwa ukuthi why wenza lokho. There is no why to Jesus. Hayi ngiyakhuluma mina abekho why kuJesu. Why you did this? Why you did that? Kodwa mawufika kuJesu uvula izandla abesathi welcome home my child. Welcome home mntanami. Bese ngibhathisa ingubo yenkazimulo. Bakubona abantu ukhazimula. Bakubona abantu umuhle. Kuthiwa ngoba uSibani siyamaza akasebenzi nje. Why sebemuhle kanje? Kanti kunenkazimulo esimbethe. Ngiyathandaza namhlanje uthi inkazimulo kaJehova mayibe phezu kwakho. Ngiyakhuluma njengomprofeti namhlanje. Inkazimulo kaJehova mayikwembathe. Uthi noma ufika emsebenzini ufike umbathwe ile nkazimulo. Ufike umbathwe ilamandla. Ufike umbathwe ilolu ugqoko. Ngoba uJehova wethu uyembathana. Angazi ukuthi bangaka abantu asebathi wena uhlulekile empilweni. Kodwa nangu uJesu esefika. You can struggle for the whole night. But when Jesus comes in the morning, things will change. Once Jesus comes into your life, things will change. Abanye bazothi awufundile nje wena. Usebenza kanjani endaweni ethize? Bengazi ukuthi uJehova usehambele ngakuwe. Ay! Ay madoda. Ayikhona. Yabona umuntu otholane noJesu. Unstoppable. Akavimbeki. Uthethelelwe izono zakho. Ngithi mina uthethelelwe izono zakho. Ukuthethelelwa kwezono zakho ukuphila kwakho. Bye. Musa onkosi mawube phezu kwakho namhlanje. Phila phakade wena.